Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isimisiwe emsebenzini iMeya yasemsinga umletheni Ndlovu Esolwa ngecala lokubulala emva kokuvela enkantolo osukwini la izolo kanye noza kwabo. iMeya imiswe emsebenzini ngemumva kokuvela enkantolo ngamacala ahlukene emva kokuba yakhalelwa ngamasongo kaSigonyela ngoLwesihlanu ngokutholakala nesibhamu kanye nezihlamvu ezingeke emthethweni. iMeya ibekwe icala lokunika isibhamu umuntu ongafanele kanye ke nokuhluleka ukugcina isibhamu endaweni efanele. Amabodyguard eMeya atholwe nesibhamu kanye nezihlamvu okungeke emthethweni. Iphini leMeya yasemsinga uThenjiwe Busisiwe Mbathu yena ozoba ibamba njengeMeya. Abantu eziguleni zokuxhumana babe nembono ahlukene. uZipho Sibi uthe asibonga ukuzwa leso sinqumo esithathiwe. uAlex Memelo uthe awu ingozi nje le uyibuka. Ukhungwane elihle eMsuthu Ndlovu uthe ziyakhala ke manje. uNhlanhla Mdletshe uthe inkunzi malanga nje le uyibuka nayo leMeya. uZanele Mbathu uthe kwakuhle lokho kufanele bamiswe baze kutholakala ukuthi bamsolo ukuze bekwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Uma betholakala namacala kuzomela balahlwe icala bese bexoshwa nasemsebenzini bagwetshwe. Bafethu ke maningi kakhulu amakomenti angeke ngiwaqede wonke. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho kona lapha kwi-comment section. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.